Inkantolo ayithembi yonke into engishoyo mina. Ngicela kwenziwe ukuhlolwa kolibofuzo. Ngabe le ntombazane iyagula ngekhanda ukuthi ingafuna ukuhlola kolubofuzo? Unaye osekhishiwe esibhedlela njengamanje. Justin, mupakishele ikhwama zakhe i-ambulance isilungile. Sohamba silibhekise ekhaya ngqo. Emalume, ngabe khona into engahambi kahle? Zonke iy'nsolo engizenze ngodokotela u-Akash Malhotra bekade mina ngisenga ezimithiyo. Kuwumusa kaNkulunkulu ugcine libonile iphutha lakhe. Makukhuluma imali yonke into iyavuka. Imali. Yonke into ayifani njengoba isuke ibukeka. Into yokuqala ebalulekile nokumele uyikhumbule ngaphambi kokuba umfazi. Kunemfihlo enkulu la. Tshela uMintalo ukuthi angazikhathazi ngemali. Uzoyithola yonke imali yakhe isiphelele kusasa. Kufanele ukuthi ngithole iqiniso ngalo 9. Bukela uhambo njalo ngoMsombuluko kuya kuyisonto. UStar Khanya kuphela.